Masibingelele ubingela usibusiso wasithole Nkosi yami. Ngithi mina nawu umuthi oyiphakama, nawu umuthi lo oyiphakama. Ngithi mina abantu abayekele ukuthwala bakwethu. Ziningi indlela zokuphila emhlabeni ngaphandle kokuthwala. Abantu abayekele ukuthwala, kodwa futhi asiphoqi muntu, futhi asi-advertise. Inhloso ukuthi abantu abayekele ukuthwala. Ziningi indlela zokuphila emhlabeni ngaphandle kokuthwala. Sacrifice abantu basekhaya ngenxa yempande yesono lento ekuthiwa imali. Nazi iy'mpande, nawu umuthi, nawu umuthi. Abantu abayekele ukuthwala. Angisho ukuthi woza kimi, iya kunoma ngayiphi inyanga, kodwa before uye kuleyo nyanga, hlola kuqala ukuthi ithonga liyavuma yini ukuthi uye lapho. Angisho ukuthi woza kimi mina, kodwa umuthi uyafisa ukuphila ngendlela e-clean engenabungozi, ungeza sikulekelele, uma ukholelwa futhi kimi.